Oh hallelujah. Hallelujah. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Bazalwane, sengihlabelele kakhulu kule ndawo, seniyalaza ngithi artist ukuthi lihlabelela kanjani. Sengihlabelele kakhulu. Hallelujah. Ngomsa wakho mkhulu yena uyosi holela embusweni wezulu ngaphesheya, noma indlela yakhe idinu tanakhe yona isisa khona lena ngaphesheya, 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 siyakuphumula, siyakujabula khona ngaphesheya, ngaphesheya, xa sifika ezweni ngaphesheya. Oh hallelujah. Awe ama khamandela aphunyuzwe yena odiniweyo yebane analiswe yena osweleyo yena ne aneliswe osweleyo yemaneliswe yena osweleyo unguNkulunkulu ke Nkulunkulu munye, unguNkulunkulu, Nkulunkulu munye, Nkulunkulu munye ke Nkulunkulu. Asihlabeleleni sonke bazalwane. Nkulunkulu munye, Nkulunkulu munye ke Nkulunkulu munye, Nkulunkulu munye ke Nkulunkulu munye ke Nkulunkulu munye ke Nkulunkulu munye, Nkulunkulu munye, Nkulunkulu munye, Nkulunkulu munye. Oh hallelujah. Oh hallelujah. Singamshayela uNkulunkulu izandla egameni lika Jesu Kristu. Oh hallelujah. Hallelujah. Iyo lenhliziyo engonisayo ke Ayibhujiswa. Iyo lenhliziyo engonisayo ke Ayibulawa, ayibhujiswa. Ngithanjiswe. Iyo lenhliziyo engonisayo. Ayibulawe, ayibhujiswe. Oh, hallelujah. Uyabona, u-keyboard player wami uthi akanayo le beat ebengiyifuna. Uyabona, uthi akanayo le beat ebengifuna angifakele yona. Awubuka umakhelwane, umtshela ukuthi waze wamuhle makhelwane ebusuku. Sizokhonza nje inkosi, siqhubeke la esigcine khona. Awumbuka, uphinde umbuke futhi umakhelwane, tshela ukuthi uyakuthanda uJesu. Awutshela umakhelwane ukuthi uJesu uyayifela ngawe, uJesu wethu. Haleluya. Uthini? Uyaphendula kodwa umakhelwane? Uyaphendula yini? Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ayaya Sathana, ayaya. Uyabona, sengihambile impela indawo enama artist, kodwa kaze ngilibone nje elivele liyohlala kwi worship team. Angazi ke elinjani leli artist, kusho ukuthi elingaphakeme. Bazalwane, niyabona, ngiyacela nishayele i-artist izandla egameni lika Jesu. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Khona umhlabelo ethi angisoze ngakhathazeka ngoziphilela ngomthandazo.